Uyabona na uthatha inkinga zakho uzikise ebantwini. Bathi hey mntasa sizwelana nawe. Yena lo muntu oqeda ukuthi uzwelana nawe aphuma yeka makhelwane athi umbone ephuma kwami unje. Nikhona bazalwane. Kusho umuntu oqeda ukuthi uzwelana nawe. Bathi ke iBhayibheli lisitshela into eyodwa ukuthi igama lika Jehova lumbhoshongo ngunamandla ngoba uNkulunkulu angeke akuhlebe. Uma ungabuza abantu ukuthi why bangasayi emasontweni bokutshela ukuthi angisayi esontweni bangihlebile. Esontweni bangikhulumise kabi. Esontweni abangikhombisanga uthando. But now uthatha impilo yakho uyinikele kuNkulunkulu onamandla ongajikelani ozwi lakhe linguyebo lingu amen. Awusoze wajapha. Zifundise ukubalekela kuJehova. Before uyotshela abantu ngesimo sasekhaya lakho, ake uqale uyotshela uJehova. Before uyotshela abantu ngokuhluleka kwabantwana bakho, awuqale ngokutshela uJehova. Before uyotshela abantu ngobunzima onabo emshadweni wakho, ake uqale uyotshela uJehova. Ngoba ngenzeka abantu abatshelayo vele bayakufuna ukuthi uhluleke kulomshado. Ngenzeka abantu abatshelayo vele bayakufuna uphume kulomsebenzi. Kungenzeka labantu abatshelayo vele bayafisa ukuthi leshishini lakho libuye phansi. But kunomuntu ongajikelani. Lithi iBhayibheli nguyizolo, kuyena namhlanje futhi kuyakuba nguye inguna phakade.